Sanibona nonke sekuphinde kwasa. Sibonga ukuvuka inyama esahlangene nomphefumulo ezivuka nazo-ke zithi. Kubonwa ngokusa esiboshweni esitoke ejele lase-Westville. Okuthiwa selokhu sengeniswe egunjini labalimele kakhulu ngeledlule. Umndeni-ke waleli siboshwa usola ukuthi sashaywa kanzima ngojele. Yize-ke umndeni walensizwa yakakhathi waseClarota uthi watshelwa ukuthi ilungu lawo lalimala lishaywa ngezinye iy'boshwa ngolesithathu. Kodwa wona usola ojele ukuthi yibona abashaye kanzima umfokakhathi. Okuvele ukuthi ungeniswe egunjini labagula kakhulu kwesinye sesibhedlela esiseThekwini osekuyophela isonto equlekile. Unina-ke waleli bhungu unkosikazi Zamokhathi uthe babamba umoya ngesimo ayifice kuso indodana yakhe. Uqhube wathi akukholakali ukuthi ushaywe iziboshwa uma bebuka indlela ashaywe ngayo ngoba ulimele umzimba kuphela ebusweni akanalutho. Uthe bathola ucingo-ke ngolesithathu ekuseni livela kumphathi wejele ebazisa ukuthi indodana yabo ishaywa nzima kade izama ukugwaza esinye isiboshwa. Kanti-ke unkosikazi Khathi uthe bona akabayivuni ingane uma kuwukuthi lesenzo usenzile unesiqiniseko sokuthi ikhona indlela obekungenziwa ngayo ukuba ajeziswe kunale ndlela abenze ngayo bona. Umfokakhathi-ke usenonyaka itoke kuleli jele kusukela eboshwe ngo-Okthoba nyakenye eboshelwa ukubulala iwindi screen yemoto yomuntu.